Antomnuzana. Ehena, into uyabo phela uma uyindoda into uyayijulukela uhambe uthi imizi yabantu umuzi wakho. Lona akusiwo umuzi wakho. Wafica uyinto engekho. Into engekho kanjani? Ngalungisa yonke into ngafaka icabha nanti. Awukhombe awukhombe into oyilungisayo. Awukhombe into oyilungisayo. Nazi nje icabha ngabe Wawuthengile. Wawuthengile. Ngangithengile ngafuna. Wawuthengile noma wakufica kukhona la ekhaya. Wawuthengile. Ngicabha lezi plangwe zakudala ezevukuma. Kodwa khona uhlala khona kunjalo. Angihlala ngaphela ekuvukumaleni nayo nje mali. Imali Ungasho kanjalo. Ngibuze something la. Ukuthi kahle kahle vele wena usuyimisela ukuthi nje se usuhleli nomndeni wakho. Kupholiwe yabona nje nizosibangela Imali awufisi ukuthi ngelinye ilanga ube nendawo ozoyishiyela ingane yakho. Nayi nje ngishiyele. Nayi le. Hayi, hayi engazuthi hayi bafa hayi. Ngiyabona into engangimtshela yona. Kwawena Khona ungakhulumi nawe kahle la. phazamisekile. Yebo. Sengiphazamiswa yini manje? Cha nje. Sisemncane. Ungangeni kulezi nkinga kanje yabo. Umuntu o-wrong la yilo okulethela ekhaya. La isemzini womuntu. La ikubo kasisi. Benalo omunye. Ulungise iphutha kwakwi. Kanjani? Oh. Akusekhona. Into angakutshela yona udadewethu le into enikhohlisana ngayo ukuthi umuzi wakho. Hey, naze nangihlekisa. Oh mama, nazi nazi izinto iy'nkinga ezintsha ke. Hey, uTom futhi mina ngifuna ukukhuluma noTom futhi bakithi. Kanti uzokhuluma, Futhi angifuni ukukhuluma nawe. Kanjani? Kanjani? Sizokhuluma sisi ngibuyile sizokhuluma. Angifuni kodwa ukukhuluma. Sizokhuluma sifunthani Wethu abakhishanga indaba. Ngimtshelile uTom futhi. Abakhishanga yini? uTom futhi ngamtshela. Awu abakhishanga. Ngamtshela uTom futhi. Ngifuna ukuthi abakhishwanga namaphoyisa wafika ngabakhishwa la. Bakhishelani? Afika Im im Ababuyiswe yini la? uTom futhi angithi ngamtshela athi wena buya. Buya wena. Nakho uzongisiza ngakho sisibamba la. Abahambe. Yini le? Amaphepha asho lo. Ungalalela. Uya niyawazi amaphepha. Abahambe. Incwadi ekugunyazayo ukuthi kumele aphume la. Yebo. Ayikho ke leyo nto Tom futhi ngakutshela ngathi wena Ngeke, buya. ngeke, Hayi ngeke. buya. Ngathi buya Hayi bo. Ngibuya Ngibuye ngathi buya. ngibuye Kunani kunani Ngibuye kunani Okay. kunani. Mase ngibuyile ngihlale. Bakithi Ngilalelana ningekho lana ningangeni lento le. Cela bandla ukuthi ngcono nohlala ekamereni ngizomsola. Ah, ngeke beze behlale ekamerweni bazothatha nje iy'mpahla zabo bephume. Khohlwa Tom futhi, khohlwa. Wesisi. Akho umuntu ozohamba. Ngamtshela uTom futhi ngathi akabuye yena. Ngamtshela uTom futhi Ima phela uyakoloza. Ayikho Imali. inkinga. Ngoba last time kufika amaphoyisa afike nafike navuma wakhishwa kwamnandi. Eh, phela kanti mina ngabuyi. Ubuyeleni, Mina pho. ngabuyi ngoba phela uTom futhi wengabuyile. Angithi noTom futhi akabuyanga noTom futhi. uTom futhi wangabuyanga ngithi. Shuthi uTom futhi yini inkinga inkinga nami angeke akho. Anginayo inkinga nayo. Inkinga nale. Yindaba pho ungabuyanga. Yindaba pho ungabuyanga. Yindaba pho ungabuyanga. Ngeke. Bayangihlanganyela njengoba benza manje. Ngeke. Ngiyakutshela ngakubona. Susani ingane eceleni. Iya. Isuseni. Eh. Niyangihlanganyela. Futhi nasekuqaleni wenza kanje. Wenza kanje nasekuqaleni. Wenza kanje nasekuqaleni. Ngoba ngiyakusaba. Imake wo. Ho. Ngeke. Ima kuyaliwa. Awu Tom futhi ungijwayela Ayikho kabi. ukuthi Tom futhi bangihlanganyelile. ungijwayela kabi. No, sifuna ukwazi ukuthi kuyaliwa yini. Awu futhi ufika kanje. Okwesingakho Imake kwesibili. wo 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 wo. Asingayifaki ingane kule nto. Eh, khiphani ingane. Sisomncane. Hambe ekamerweni ma. Cela uhambe ngale. Wesimanje Kube wena. One day. Ima no. Ngoba nawe unesifo. Nawe unesifo. Nawe unesifo. Imali. Esikhulu wena. Yabona. Ngeke sifike sulungisa umuzi swakhe. Ubucelo ubani? Ubucelo ubani? Kanti umuzi Akavele mume. Wena uke washaya la ephaketheni. Ikhona iphakethe owashaya. Noma uvele uthi sithandwa sami awuthi ngizokunika imali. Angithi. Sicela ume ngapha. Hawu. Hayi bo. Bafo. Angeke. Ngiyakubona. Cela ulande ingane ngale sisi. Angeke, angeke, angeke. Awuyandi ingane ngale. Uyaphuma.